Kuyahlangana kehlukana imizwa nemicabango umbango. Umzabalazo ingqondo ilwisana nenhliziyo imgomo. Unembeza uyabhoka uyakhahlela uthi noma kunzima asoze wangekela. Ikati leleziko selize laphuka laphindelela kusobala alizimisele ngokusuka umsuka. Imuva lami linokubuya lize kongihlasela lilwisana nekusasa lami. Sinokuba inhlekisa-ke kubantu masibhekene ney'nkinga bekhohlwa ukuthi ukuhleka ezabanye inkinga kaze kwashabalalisa ezakho inkinga ngoba nezothando inkinga ngizithwele ngamahlombe. Ukhona lona engimthandayo inkinga kuyena ngathi angenele mhlampe inkinga nginokukhulekela mina kanti mina injabulo kangidalelwe ngidalelwe kona ngemibhalo ukuphilisa nina Nkosi sikeleli Afrika ukhohlwe yimina. Ongcono thuma mina angifuni-ke mina ukushabalalisa izwi lakho njengabanye ngoba ukuba belitshalwa ngabe segcwele ezweni njengotshani. Mina Nkosi ngiphathisa iy'mpendulo zemkhuleko yabo ngifuna ukuba nazo zonke iy'mpendulo zembuzo yabo labo abakhalayo abathi Nkosi Nkosi wasiphendula iy'ntandane ngoba soneni kutheni wakhetha abazali bethu maqede washiya thina nababo abazali. Ngiphi iy'mpendulo zabo bonke abakhulekela imisebenzi mihla namalanga beyithungatha kodwa behamba ingqina yamabuyaze. Ngitshene yini boneni ukuthi sengaze kuphela iminyaka belambile Nkosi kunabanye nawe uyabazi imisebenzi bebengayidingi kangako. Abakhulele emndenini vele edlela ikaponto kodwa uyababusisa ngaphezu kwey'busiso bosobabusise ngazo. Ngabe eminye imizi ayizidalelwe yini iy'busiso Nkosi sikeleli Afrika ukhohlwe yimina ngoba mina injabulo ngathi vele kangidalelwe ngidalelwe kona ukuthi ngijabulise bona ngale mbhalo yami. Iy'busiso-ke mdali ebenginokuyicela ngiyicelela mina ngicela ukhohlwe yizona. Ngiphi iy'mpendulo nginike bona ngoba bona ukukhala kwabo kuyayiphula eyami inhliziyo Nkosi. Ngitshele kungani kukhona laba abazalwa bekhubazekile kunembuzo nababayibuzayo njalo uma bekhuleka. Nginike iy'mpendulo zemkhuleko yabo zenami ngizoqonda ukuthi kungani bedalwe ngale ndlela abadalwe ngayo. Kukhona ezweni abakwazi ukuyihambela abanye behluleka ukunyathela abanye bayakwazi ukuphatha ngezandla abanye abakwazi ukuphatha ngezandla Nkosi. Kunalabo abonayo ngoba bebona abanye bahluleka ukubona nabo mhlampe ngabe bayona Nkosi. Ngicela ungitshele kungani ezweni nginesiphithiphithi esingaka Nkosi sikeleli Afrika ukhohlwe yimina ngoba mina eyami injabulo ngathi ayisabalulekile. Nginikeza iy'mpendulo zembuzo yabo ungitshele kungani kukhona abesifazane ababulawayo abahlukumezwayo Nkosi. Abanye banokukhulekela injabulo uthando nokuphathwa kangcono kodwa namanje awukaze wabanikeza abantu abazobathanda ngendlela abafisa ukuthandwa ngayo. Ngabe kunjalo ezweni asifanele ukuthandana sodwa sifanele uthando lwakho Nkosi sikelele Afrika ukhohlwe yimina ngoba mina eyami injabulo ayibalulekile kunempendulo zemkhuleko yabo.